One day, one day, ngiyazivukela vele kahle ekuseni, ngithi nifuna kuyenza ukudla, manithi nivura thini la sinkwa, isinkwa asikho. Ngivele ngithi alright, kungcono ngika my friend ngiyosithenga. Ngisathi ngivela ngendlela, ngibona umuntu ohlele endleleni ekhoneni. Hayi, ngichubeke vele ngendlela, ngihambe ngimdlule vele lo muntu. Ngithi ngibheka imuva, ungibhekile and ungibheke ngirihlo lakunyanya, so ashaye inkwere, ngiyenze ngathi aniyiva, ayiphinde ngijame, athi kimi, "Manje wadlula la endleleni bese wanganibulisi, yini inkinga yakho?" Yazi ngathura, ngambheka, ngavele ngamtshela ezinhlamvini zamehlo, ngathi, "Bhuti, mina nawe asisayinanga ama-contract ukuthi kumele sibulisane endleleni. Whether nikubulisile or anikubulisanga, mina ningeni lapho. First of all, anikwazi, awungazi. Second of all, mina angisisihlobo sakho noma umndeni wakho noma umngani wakho." Ubhuti luya afake isandla esikhwameni, akhipha umese, athi, "Ye wena, sondela, sondela la, sondela la, khipha yonke into oyiphethe, khipha yonke into oyiphethe, khipha ifoni ulethela." Ngibone lapho ukuthi oh, kahle kahle isigebengu. Ngathi, "Bhuti, bheka emva kwakho." Makathi uyabheka, ngavele ngabaleka, ngadla ijubane, ngadla phansi, zangiveke nasemuva, ngabaleka ngaze ngiyofika endlini.